Uhambo-ke lolu lwakho-ke neqembu le-I_F_P ukhuluma ngokuthi iminyaka isingu-50 njengamanje uyilungu le-I_F_P futhi ungumholi. Bengekhona nje ukuthi kumnandi ngaso sonke isikhathi. Mhlawumbe yiziphi iy'nselelo ebenubhekene nazo nanokuthi lezo nselelo lezo-ke wanqoba kanjani? Iy'nselelo ey'nkulu ebey'bhekene neqembu kuwubuphofu obudala ukuthi abantu bagcine sebebangayo mhlambe ney'khundla. Athi umuntu ngifuna ukungena laphana ngoba ngifuna mhlambe ukungena endaweni ethile. Kanti uma uzongena ngothando bese niyafundisana, kungcono lokho ngoba nibambisana ngokuzwana, hhayi ngokuqhoshelana. Njengamanje nizobona ukuthi ipolitiki ekhona akuseyona eyothando lokusiza umakhelwane. Sekuyipolitiki yokuthi umuntu ngizotholani. Manje uma uzongenela ukuthi uzotholani, uma kukhona omunye umuntu ongcono kunawe ozothola okukhulu kunawe, kusho ukuthi wena uzoba nomona, usuzofuna ukumkhela ngandlela thile. Akusewona ukusizana-ke lokho. Kufuneka sibuyele kokwesiZulu okunobuntu, kokusizana ngokuthanda omakhelwane. Angazi noma kuyezwakalani kahle uma ngikubeka kanjalo. Mhlasimpe-ke njengomholi omdala ukhuluma ngokuthi uyayibona ipolitiki yakudala kodwa ubona sengazuthi sekuney'nguquko manje. Mhlasimpe abaholi abakhona njengamanje, mhlasimpe ngabe abaholi besifazane bakhona eqenjini, yiziphi izeluleko ongabanikeza zona ukuthi uma ningayibamba kanje, mhlasimpe ningakwazi ukuthi iqembu lakhe libheke phambili njengoba ukhala ngendaba yokuthi abanye abantu bangena eqenjini ngenhloso yokuthi bafuna ukuthola iy'khundla? Kubalulekile ukufunda umthethosisekelo ngoba iwona okuholayo ukuthi nifuna ukwenzani na. Nombono wabaqala iqembu ubalulekile ukuthi ulandelwe ngoba usuke wenza ukuthi ningangeni ey'seleni. La ebuholini niyele nithi nihamba kanti khona sebenibele iy'sele, khona nizogaxela kulezo y'sele. Ningabe nisabonakala ukuthi nenzani. Ngako yiko nje-ke kufuneka ukuthi nikwazi ukubambana ngezandla uma nisebenza kanye nibuzane ukuthi wenziwani manje yena senzani manje, sibambisane sikwazi ukukhiphana udaka. Kanjalo ney'ngane mhlambe zethu ey'fundayo ukubheka ukuthi iy'ngane zawo zakamakhelwane ziyafunda nje, yini esingayenza mhlambe ukuthi sisizane ngokuthi sibheke indaba yama-bursaries ukuthi ahamba kanjani. Iy'ngane ey'shonelwa abazali zihleli kanjani, ziphila mpiloni. Sekwaba ney'nto ey'ningi-ke ezenzakalayo-ke manjena-ke. Abanye bale bangafuni ukuba kube khona abantu abasondela kubona ngokuthi bale babona ukuthi banazo zonke izinto. Kanti kukhona nje okudingekayo ukubingelelana nje kuyinto enkulu kabi. Umuntu ezokubuza ukuthi uyaphila yini. Ungabukeka ngathi sengathi uyaphila enyameni kanti emoyeni kukhona okulimazile. Uma kukhona okukhuluma nawe nje kubuza impilo bese kuphuma leli hlule leli likwena, ukukhululeka uthole nokuhleka. Ukuhleka nje kuwumuthi omkhulu kabi. Mhlasimpe-ke mama omkhulu sesila nasemaphethelweni engxoxo yethu. Mhlasimpe iziphi izinto oyikhumbulayo nezenzeka eqenjini le-I_F_P okuthi uma uyikhombula bese usuthi hayi nansi into echaza ukuthi isipiliyoni sami sinjena ngokusebenza neqembu i-I_F_P? Awuphinde futhi. Ezintweni ezenzekile ngesikhathi usebenza eqenjini le-I_F_P ukhula nalo. Mhlampe iyona yiphi into ongathi uma uyichaza uthi iyona into echaza isipiliyoni engasithola la eqenjini le-I_F_P kusukela ngalijoyina? Iqembu le-I_F_P laba into enkulu kabi ngokufundisa ukubekezela. Ayikho into enhle nemnandi esasiyibukela kumntwana.
eshawa ngendlela ezithile ngapha nangapha edelelwa, kodwa angapheli amandla, aqhubeke kunjalo. Nathi ukuba khona enkathini kusizile, safunda ukubekezela nokubambisana. Umhlaba uya ngokubheda uma singezobambisana, sihlephulelane ulwazi esinalo, okuningi kuzohamba, singabe sabanabo. Inhlonipho nje into enkulu kabi, ngoba manje sekuba khona ukuthi mina ngokubani ngcono kunaye. Ya ungaba ngcono kunomuntu namhlanje, kodwa kusasa awuzazi ukuthi uzobe ukuphi. Ungahamba namhlanje ungene emotweni, ngingqikane emoto, kusasa uzohamba ngesihlalo, uyamdinga umuntu ozokuqhuba ngaleso sihlalo. Ngabe ukuhlonipha umuntu noma ngabe ungakanani, sakufunda kumntwana, siyafisa futhi ukuthi uqhubeke, ungabikho uqolodelana. Njengoba nje sikhuluma nje ngendaba kahulumeni ohlanganisa wonke amaqembu, sengathi abantu bangayibambisisa leyo nto ukuthi hayi ukuthi khona iqembu elifuna ukuqedwa, cha, ukubambisana ngokuhloniphana, ngoba imbono ayifani. Uma ezinye izizwe ihlangana, akubi into enkulu ukuba seqenjini, hayi ezokudicilela phansi. Manje ufuna ugqame wedwa, enye into futhi esilimazayo, ngoba uma uzogqama wedwa, uma kukhona into ekushayayo, kusho ukuthi kusala isikhala esingezofezeka. Kufuneka ubakhe abaholi njengoba ukhuphuka. Uthi uma usuphumile lapha endaweni wathi hayi, umsebenzi uyaqhubeka, akho sikhala sokuthi mina ngisekho lapha. Ayikho indaba ukuthi ngizolo ngigijima ngiyothi ngiyovala isikhala, cha. Ujabulele nje ukuthi ngiyababona, hayi bahamba kahle. Sesizaya ngasekuyisongeni ingxoxo yethu. Awusichazele ngokusebenza kwakho nomntwana wakaphinda angene, bekunjani nje nanokuthi iziphi izinto owayifunda kuyena? Kunzima, namanje ngizothi kunzima. Kunzima ukusebenza nomuntu osuke perfect. Umntwana ube perfect, kodwa engeke akhombise futhi ukuthi unalo lonke ulwazi. Akukho lapho beshoda khona. Noma ngabe umfaka umuphi umkhakha, ubefika ngene ekhaqana, noma into eyisizulu, noma isingisi ezeyifundiswa, ngangisayiphatha indaba nje esizulu ke, akukho la ebengangeni khona. Engakufunda kuyena kakhulu kuyithoba. Ayikho into edlula ukuyithoba nokuzehlisa. Noma qhamuka umuntu edilika ngaphezulu, uthi cha, uyadelela ke lo muntu. Umntwana angeke aze aphendule ngendlela ezomehlisa lo muntu, uzovela aphendule kahle nje ngendlela ethobekile, kube sengathi akwenzakala ngalutho. So umuntu ufunda izinto ezinenkabi, umntwana ukubekezelela abantu nokufunda ukwakha abantu abaseduze kwakho. Abantu abaningi abayizinto namhlanje bayizinto ngomntwana. Umntwana kufanele ukuthi besidudula, awavula amathuba, sihambe siye kulawa amazwe, sibuye nalokho. Uyiko nje ukuthi-ke abantu uyeluthi uma uthi usuyafundisa abantu umuntu, hayi lona hayi abakuzwa kahle lokho. Ugcina usuhleli ney'nqwabanqwaba zey'ncwadi ofuna udlulisela ulwazi kubantu, kodwa abantu hayi ubona bayahlela. Kodwa umntwana akukho lapho engasiyisanga khona ukuba siyothola ulwazi, sibuye silusebenzise, siphakele nabanye abantu. Yabo nje ey'ntwaneni ey'nqanyanyana, futhi kuzobe ngcono uvele uthathe into ey'ncane, ngoba lezi ey'nkulu zishayisana kalula iy'timela le phezulu. Qhuma iy'nhlansi, ilo efuna ukubonakalisa ukuthi cha nami ngiyazi. Kodwa la phansi
endlela lezi ehamba phansi isona eziba ngcono njengendaba zolimo nje. Ngiyajabula nje ukuthi njengamanje sekugcizelela kakhulu indaba yokulima nokufuya, ukuthi ake kufuyweni manje iy'nkomo noma ngabe-ke ziba nezifo, kodwa nje izona esiyophila ngazo njengoba kwenzeka ngokwesiZulu. Yabona-ke mina ngikhule ngisenga ekhaya. Excuse me. Bengimdala ekhaya siy'ngane ziwu-9. Imile bengivuka ekuseni ngikhiphe iy'nkomo ngiyoy'bopha edlelweni. Kwakungekho kude ngoba kwakuney'tindi imithi lapho sasibopha khona. Kanti ngiya esikoleni. Mase ngibuya esikoleni-ke sengiyobuya-ke ngidla sengiyasenga futhi. Amagula nje ayaziwa yimina ekhaya. Sidla sonke ekhaya kuze kudle nomakhelwane kulawo masi esasiba nawo. Ngakho ukusebenzela ukusiza omakhelwane kuyinto enkulu kabi. Akufuneki sikulahle lokho. Ukuzehlisa nokubambisana. Umntwana usifundiseke izinto ey'fana nalezo ukuthi ngeke udle wena wedwa usuthe abanye abantu belambile. Umbuzo wami wokugcina-ke sesisonga nje. Imuphi umlayezo ongathanda ukuthi udlulisele kubantu abasha, ikakhulukazi abesifazane abasakhula nabakunyukela ey'khundleni, ukuthi iqhaza labo ufuna belibambe kanjani kwezepolitiki? Umbuzo wami wokugcina lo. Bantu bethu abasha, ekakhulukazi abesifazane, asizulokhu sihlonisa sishona ngalena nokuthi kukhona ezinye izinto ezibabambezelayo njengamanje. Kukhona amawele angahambisani njengokuthi ukufunda usemncane nokukhulisa ingane akuhambisani, ngoba ingane nje iyodwa idinga unakekelwa. Ngakho kufuneka umuntu uma esemncane akhule, afunde, aqede. Usungacabanga ngake into zakho ozenzayo mhlambe mawusuno 25 asisho ukuthi sithi umuntu angabi nabo abangane. Ungaba nabo abangane kodwa ubungane bomuntu omusha siyacela ukuthi agcine enkabeni. Mawusuka ngasekhanda agcine entanyeni, ngoba mase dlulela ngasekhanda umuntu uyasangana, aphithane, akhohlwe imfundo, akhohlwe inqubekela phambili. Ngiyele ngithi-ke mina-ke uma ngikhuluma nomuntu omusha angifuni ngilo ngishona ngapha nangapha. Uthando, yebo, it's natural. Ngeke futhi umthole upartner ungazange ubheke ukuthi umuntu uyiphatha kanjani. Kodwa uthando agcine enkabeni, lungehleli ngezansi kwenkaba. Ekhanda agcine entanyeni, lungashoni ekhanda luzosanganisa umuntu. Asime nje lapho, ngoba uma sekuthiwa sesetshenziswa-ke imithi-ke uvikela nani awuyazi leyo mithi ukuthi uyogcina isikwenze waba yini. Njengoba sinabantu abaqale phansi manje, sinabantu abasangana amakhanda, asizukwazi ukuthi yini, noma ukudla noma imithi abayidlayo noma yini. Kodwa-ke sibuyele kokwethu lokho okufunwa yisilo sethu, ukuba iy'ngane zethu ziy'phathe kahle, abafana namantombazane. Ngaphandle kwalokho siyaphela nje koba usala umlando ukuthi kwake wakhona abantu e-Afrika sekukhonjwa nje iy'ntaba behlala lapha sesiphelile enyathini. Ngale-ke kwemibuzo le benginayo ngikuhlelele yona mama, imuphi-ke nje ofisa wena ukusixoxela khona-ke nje? Mina yabona nje-ke cishe uba ungene ukona konke. Engikuthanda kakhulu ukuthi kudliwane ekhaya. Ukudla kuqala kumuntu nje esemncane ukuthi unikwane. Akufuneki siyirobhe iy'ngane sinezonqamnce sicabanga ukuthi lezo ngane zidla kahle. Cha, onqamnce kuya ngokuthi yini ekhona kulo kudla okunikana. Nginayo intonyana esa-timetable engafisa ukuthi esiyisakazi nje kakhulu ukuthi nazi izinto
ezinokudla okuwukuthi nokuthi uma ubuka nje kubhale yonke inhlobo yokudla lokuthi lokhu kunalokhu. Sekuyaqhazeka ukuthi-ke uma sikhuluma ngento mhlambe efana nolamula ino-vitamin C. U-vitamin C wenzani? Ugezi yegazi. Okay. Ubhontshisi wenzani? Uyisakhamzimba. Into enjengombila yini ethi umuntu afudumale. Bese siqhubeka kodwa silandele lokhu kudla lokhu okubhalwe phansi ukuze sibe isizwe. Njengoba bekade sivele sikhula emakhaya benidla amathanga, nidle obhatata napho obhatata ngiphethe laphana amakhasi akhona ayabonakala. Sidla yonke into, ayikho into ebisala kodwa besingadli ukudla okukodwa. Sabonga kakhulu Mama Mchunu ngesikhathi sakho nethuba nje usiphe lona ukuthi usivumele ukuthi sizokotha namhlanje. Bongile-ke amantombazane amahle, singakhohlwa ukuthi-ke umthetho abantu besifazane umsebenzi wabo omkhulu ukukhulisa iy'ngane. Umsebenzi bese kuba ukunakekela amakhaya, sakhe isizwe ngentobeko. Akubangwa yikhundlana muntu, konke sikwenza nje ngentobeko. Sisibeka lapho-ke isiqephu sethu senkulumo ngxoxo yethu-ke namhlanje la sizokotha khona umama uMchunu, umama u-Abby Mchunu owabe engomunye wabaholi bophiko lwabesifazane eqendini i-IFP. Kuze kube ngokuzayo-ke sokwethulela esinye isiqephu esilandelayo sohlelo lwethu i-The IFP Legacy Podcast, nokuyila sikulandela khona omakade bona beqembe i-IFP abaye beyibambe ishisa ngalezi zikhathi bese beyakwazi ukuthi bacathulise ngokwakhiwa kweqembu i-IFP. Kuze kube ngokuzayo, sethembe sisebenzela wena.